kunomuntu oke wangincoma wathi right kabi ngoba awuthukani ku-TikTok. Ngavele ngabona ukuthi lo muntu futhi akangazi kahle. Mina ngiyathukana TikTok, kodwa ngenxa yokuthi mhlawumbe angiyithandi u-TikTok wami ngisethile ukuthi ama-comment ngiwa-approve, kodwa kuhambe lama-settings lawa ey'sukele wona bese gcina umuntu ekwazi ukungithuka. Uye ethi umuntu mase sengithukile-ke bese nami ngiyamthuka. Umuntu uma ngimthuka-ke mina ngenza sure ukuthi ngimthuka ngento eyohlezi ngiphethe kabi njalo uma ngibona. Mase ngibona futhi ukuthi ngimthukile wayithola futhi i-comment ukuthi ngimthukile, ngibe sengiyisusa leyo comment leyo. Ngisebenza nje ngaleyo ndlela. Kunento-ke eke engiphathe nje kabi uma ngisuke ngiyicabanga, enye ngibona ukuthi abantu abaningi bayakholela kuyona. Baningi abantu engihleze ngibezwa bekhuluma ngokuthi bake baphupha ushembe. Yebo, khona iqiniso, ushembe uyaphushwa, kodwa futhi ushembe noma umphupha, ushembe unjengabo bonke abantu osuke ubaphupha, noma ubani umuntu usuke ungamphupha kahle kahle. Ngisho umuntu ophilayo nje okhona uyakwazi ukuthi umphuphe, uthole kwesinye isikhathi uzomxoxela umuntu ukuthi yazi ngiphuphe sihambe edrobheni, uthole ukuthi loyo muntu loyo akaze ngisho edrobheni, yabo nje. So ngiqonda ukuveza ukuthi ukuphupha umuntu enza into ethile yinto eyenzakalayo nje leyo oyiphuphayo. Lokho kusuke kungachazi ukuthi leyo nto ikhona ngempela. Baningi-ke abantu ebadukisile lento yokuphupha ushembe. Kunabantu abasebenzisa imithi, kwesinye isikhathi uthole ukuthi imithi emibi impela nje, umuntu eyisebenzisa ezeqhosho ethi lo muthi lona ngawufundiswa ushembe, ushembe wafika ephusheni. Futhi kakhulukazi nje unyazi yila abavame ukusho impela abantu ukuthi ilona engiliphuphile, lilingitshela ukuthi lo muthi lo angwenze kanjani. Kodwa kahle kahle ngokashembe nje uqobo, wonke oshembe abake bakhona nje abake baphila baye befundisa amaNazaretha ukuthi uma uyiNazaretha umuthi kahle kahle awusebenzisi, bese eyashintsha-ke amaNazaretha ethi hhayi kusuke kukhulunywa ngomuthi omubi. Kodwa kahle kahle ushembe make wathi nje umuthi awusebenzisi, uye engahlukanisi, uye egcine lapho nje ethi umuthi uma uyiNazaretha awusebenzisi. Kodwa sesithola manje sekunabantu abaningi abathi uma bezenza lezi zinto lezi zemithi umngoma nani nani bese befika ngoshembe bethi ushembe ufike ngephupho wabafundisa leyo nto. Yebo, kungenzeka futhi kube ukuthi iqiniso ngempela ukuthi bamphuphile ushembe ebafundisa leyo nto, kodwa iqiniso lithi kusuke kungesiye ushembe ngempela loyo. Uma usuke ungazi ukuthi uSathane uyakwazi ukukhanda iphupho uma esefuna ukukudukisa, usuke ungakabi yikholwa elisuke linolwazi oluqinile ngokokholo. Kodwa iphupho uma lifika kuwena uyahlola ukuthi leli phupho leli yiphupho elikanjani. Lakhona amaphupho acacile ukuthi leli phupho leli yiphupho elingifakewini, kodwa manje wena busuthatha ngokuthi ngoba belifika noshembe, ngoba bengiphupha ushembe, busuyitshela ukuthi kusho ukuthi iphupho elingenankinga. Kanti iphupho uyahlola, likhona ngempela iphupho okuvele kubonakala ukuthi leli phupho leli lamadimoni, kodwa manje abezenza ushembe.